Bingelela baba udokotela baba Sizwe baba uJabulile mfana muhle ngathi uyikhehla lo mzulu amancikezi. Bantu bakithi namhlanje lana yabona gqokuso sibari. Sudi yami okay it's fine. Mase kuthi la imvubu le khishela ubaba le wostiki yakhe le ukuthi adondolozele yeah ukuzala ke into enjalo. Okay, come to this. Isiqhoko sami lesi ngihleze ngisiqhoka lesiqhoko yabo then it's fine. Lesi esikababa lesiqhoko lesi. Esikababa lesi isiqhoko lesi naye futhi uthengelwe isudi wathengelwa isiqhoko imvubu yakhe engeke ngiqhoke isudi kababa. Iziqhoko isudi kababa. Na futhi bengizonitshengisa bengifuna ukutshengisa isiqhoko sakhe lesi then esababa udokotela isudi hayi ngilongihluphile ke vese. Sibonga kakhulu emabatheni dadwethu ke osimbathise ngaloko ke usibari uhlengiwe oseshadile kaMbatha. This is baba udokotela wesizwe ojabulile mfana omuhle siyabonga nina bakaMbatha senina abantu basembabatheni. This is baba udokotela obongayo siyabonga nathi somndeni waZuma sibonga kakhulu mhlaba wonke uyazi ukuthi uThulantini Zuma ingane yakhe embathisile ayizala koNombuyiselo. Siyakwazi lo sekwenzekile and then ubaba wengazi ukuthi kunjenje kanti lengane yogcina ngempela seqoqa into zayo. Namhlanje unesiqhoko, unemvubu, unehostiki, unejazi, unesuti kuphelele kuningi kwakhe. Yeah, this is Baba Dr. Sizwe mfana mhle kahle. Asikhulumeni. Itopic engiyiphethe namhlanje ithi El Shaddai Holy Ash, El Shaddai Holy Ash. Because there's Holy Ash and there's El Shaddai Holy Ash. This is Baba Dokotela umfana omhlanje kahle ngizulu abancisa ngesonto futhi ngixolisa. Into efuna ke siyikhulumeni lapha kithi ake sizameni kuba serious. Nangibuka nje ngathi akukhahleleke nje mina wena. Wena ke nje nankinga nje usakhahlele nje wena futhi ungibuka nje. Ake asinazo impawu zoba serious. Ngikhulume ngamadoda amadala akudisfit. Ingane zethu sogundana zabafana manje. Umdala ngempela ukuthi wena ngathiwa unegundisfit umdala nje. Kunento wena oyibonayo ukuthi akuyona into wena esakufanele. Njengamanje sinamadoda la. At your age usengangitshela ngo 6 pack. Ukuthi hey mina babudokotela ngino 6 pack. Inde hayibo ngeke. At your age usazibona ukuthi umuntu 6 pack uchama ba. Into engayisho at your age do something that is different. Lendo ye 6 pack, growing your 6 pack, it should stop now. Growing your beard, it should stop now. Abantu bakhulisa ama assets wena ukhulisa intshebe. Uyithatha kanjani nje lonto leyo? Abantu bakhulisa ama assets abo wena ukhulisa intshebe. Ukuthi babudokotela inkosi indona abafazi akanantshebe. Ngina ama assets mina. Ngina ama assets mina engaqasha wena uhamba ungipendela. Ngina ama assets mina. Naku emgaba ngibeka amabhakede awu4 lapha nafuna umuntu ozopende. Naku lapha ufuna ukupenda. Kunama assets mina. Brendelin kufuna umuntu ozohamba uclean, flat empty, ufuna hamba uclean. Ngina ama assets. Ngapha avoka ufuna ngishintshe umpompi endlini nama tenant nama assets. I'm not growing impejebe mina. I'm growing ama assets. Growing ama assets. This is what you're supposed to be. Khulisa imoto, khulisa staff, khulisa business yakho, not uchebe. Not inchebe. Inchebe uba ubu understand. Ngabo uyihlupha kakhulu ngayo. Because once you start ijobe imnyama yaqala aba nemibala ethize. Iyasho ukuthi ngaliwa ngamile esilimeni. Sifuna ukuthi ngisitshengise ukuthi siyahlupheka. Sigibela nawo amateksi unentshebe emhlophe. What is the meaning of that? Isuse. Fane nathi shefa nje kahle. Shefa nje kahle. This is Baba Dr. This is Baba Jalo mfana mhlanje kahle. Ngifuna ukuyikhuluma leno ngoba manje lezi zinto nina abanitshela abantu banisaba. Uyazi bakithi instead of you are 45 years old sificana nawe endaweni uloku veza ivest nama 6 pack
uyazi at your age of 45 years usuku unenjini right kakhulu lapho unenjini usebenza excuse me unenjini usebenza into ezangempela not ukuthi ukhulu usitshengisa u6 pack. Number 1, instead of usitshengisa u6 pack, build your 6 hustling jobs kunokuthi wakhe u6 pack. Uvuke ekseni ushaya ama push up, uvuke ekseni ungene online ucheck izinto kwenzekani internet. Khulisa imisebenzi ohasilisha ngayiceleni. Number 1, qala udayise imoto. Ufreelance. Uthola umuntu ozothenga ikhumbi lapha umhambise faka amaphepha bam-approve bakukhokhele. Bese impilo yaziwa ukuthi hayi umufuna imoto xhumana nosibani uyakwazi uqondisa izinto. Aziwa nje ukuthi umuntu nje othi ufuna imoto ufuna ukuhlanza imoto ufuna nje imoto nje ama i10 hande imoto nje ezikahle uyakwazi ukuthi axhumane nawe athole imoto ufuna ivan uyahaslisha. You understand? Ipack yakho oqala leyo oyikhulisayo. Number 2, start selling things online. Akube khona into umuntu methi uyayifuna nje anything ngathi uyayifuna uthi ayawusondela lapha awuthama kumi kanjani lapho ufunani kahle kahle manje awuthama yazi ngifuna kume kanje ngiyashutha ukuthi ngishutha unamalini athi ayisengangayibheka lapha iyabiza uthi okay enza njena onkusendele yonke ama details ukuthi yini lo ifunayo kanti wena uzongena ka Takealot uyabamba lokishi uyiphezulu ka Takealot lento ideliver kuwena uma usuyinika yena uyaphazilisha. Ipack yesibili leyo eyokuqala udayisa imoto qondile, eyesibili uonline umi kanje udayisa izinto but online. You got things ozidayisela abantu like amakhaphati emoto. Umuntu ushawe into ukuthi emotweni ushawe uyasithola ukuthi imoto yomuntu ayinabo mate into elula nje ikhamba nje sure sipapha abantu abale moto futhi yabona nami lemoto ngayibamba kanje bina moto kodwa ngisazobahlanganisa. No, uqondile kwakhona babi imoto eziningi ngihamba ngeGolf 6 ama Golf 6 Golf 5 awanawo omata bakhona. Wena khanda lo yishi ngena uTakealot umodele omata bemoto ufika ukuthi wahla ka Takealot ubabambe ba 700 ubuyele sure awuthami yazi ngiyababamba labo mata bakho bakhona ijozi kodwa bazofuna 1350 ungaba grand ubona ukuthi ungaqethuka lapho ufake lo 1350 uthi Takealot akunika omata uTakealot ubathathe uyobadeliver kuyena. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena uyaphazilisha uyazama. You are doing business online. Qala manje uhlanganisa ulayini kunolayini okhona wama perfume awuqondile hayi lama perfume amaPakistan nomsaka kunabantu abaphethe ama perfume awugrey ulayini brand qobo le brand hlanganisa upush iline eyama perfume kunamarazo ayazi iperfume hayi amarazo aphatha ilogo ama air fresh nathi perfume kune perfume ephela usesendlini nje usagqoke isiphelile uyangezwa ukuthi ngithini kune perfume othi ungena emotweni uvule ekhona iphele le emotweni ikuphelele bekuyi air freshener leyo ngiyona perfume leyo. Wena hlanganisa uline oqondile wama perfume qondile standard se perfume istandard se perfume hayi lamanzi ama perfume aseyiswa labami bethenga ama brand abhedaka. Thereafter ipack leyo enye futhi ongayihlanganisa kuno 6 pack yangizwa ugijimisa abaphathe emoto wadayisa online udayisa imoto oqondile futhi unoline ukuthi umuntu ofuna imoto uza kuwena manje uphethe ama perfume u3 pack loyo ositshengisa wona and siyawujabulela. Ngiyazi ke mengifuna iperfume right ngino 2 blocks ngikhanda usibani uza nje fike ethi hayi babudodela ngimi kanje ngimhlophe inyuka la u25 kodwa babadodo bangifuna ngipromote ngicela uthathe ngo2 bese silalela ke ntwana senze ibusiness la ngizokunika u25 senze ibusiness asisebenza kanjalo ni u25 ngizokupromote uma into yakho kungeyona i-air fresh ngoba abaningi basinika ama air fresh labethi aba perfume udodi nje lonto le then uyaphusha lana ama perfume uyakhipha online umi ngeqiniso enye into futhi oneshow yayo engine show ukuthi uma uhlanganisa ngomgaqo phela uma uhlanganisa kahle ngokuthi umhlophe ulayithile uzalela lokushina uzinomnyoni laba yabo
ngoba akwazi ukukhanda umxhaka umenze umuntu oqondile. Umxhaka ohlezi kumxhaka nje. Unduku yami ohlezi kunduku yami nje. Yabo? Umama ngisho eqoqa uthi lo muntu la naye azange amshaya ZP lona. Thina kwazi sishaya ZP sazi kahle ukuthi hayi yabo uthi hayi lo. Hayi lo. Sishaya thina nge-stationary full stationary ubaba uTheleza ngafuna uSnick station ngo86 kumasho cooperative sesimxenge siyazi ukuthi amaZP yenza noZulu Popeye siyabazi babenzani manje yabothi hayi lo uyangavuka iphika lashone at the same time yabo thina sashipho eseliqeqeshiwe silishiye lincanywe liphule phatha ugrade bashangethi yake siphinde sigijime esikhwehlela siphinde silishiye futhi yabo ulayithile uqaqekile ofaka icathulo lezi ezokickboboza ufaka iteku uyafasa yabo kunezinto ezisho ukuthi lo nomxhaka nje bese ngiyokhuluma naye lana ngifuna ukukunika ulayini omhlophe uyabona uma usuphethe ulayini wamaloni abantu nje abafuna amaloni ama microloan ubakhandele online uyangizwa ukuthi ngithini ubakhandela amaloni online baqualify usubmit amaphepha athi yabona ibhenki lokuthi seliyamdwadla inyuka African Bank useyaqetha ukumnika inyuka ibhenki lokuthi seliyaqetha ukumnika inyuka oCapfin baqetha bamnika inyuka ekhandele wena uyazi lapho ukuthi iclient email approvile uhlehla no 300 uhlehla no 400 uhlehla no 500 yabo ama client awu10 ame ngeqiniso uthola 500 aba u10 5000 lo ungenzanga ukuthi wena bumi kanje online obaseshela amaloni batholela abantu abaloni ukuzama ukuphazilisha lokho yabamba ukuphazilisha ngoba lezi zinto lezi uma ukuthi thina sekutshela sibalekelane ukuthi ube no 6 pack iba namanto ophanda kanze ezo6 ngoba phela uyakhanya wena ngithi thereafter lesabona ke lo line ekunika wona uline wezigebengu ezihlakaniphile kodwa khanda ulayini hamba uye kwicompany eyibroker eqasha abantu eqasha ama agent uyincinzi uthi ngiyacela uthi benifuna abantu abawukuthi nginabantu abawukuthi kwi platform yami benifuna uplumber ngino driver la nginabantu abawukuthi nginabantu abawukuthi uyangizwa ukuthi ngithini nginabantu la kade besenza ama restaurant abenza hospitality nginabantu abawukuthi uthothi unabantu abami ngeqiniso kwi data yakho abantu ngeqiniso kwi data yakho nama qualifications balinde wena ikama companies ayakufonela athawu wawuthi wena udriver sifuna udriver ozoba ichofa kanje uthi hayi ngina udriver usubmit into zakhe bambambe ngoline musu yamtshela sure ukuphi out I'm sure ngicela usuke endaweni enomsindo khona inyoni engikhanda ukuthi ngizoyinika inamba ukuthi kufonele phuma lapho ngathi kunomsindo angifuni babambe ukuthi kunomsindo nangempela aphuma hamba odwadla kwenye imoto ahlale kalinde ifoni nabese beyamfonela usendaweni ekahle uyakhuluma kusasa uyoqala umsebenzi inkampani inika wena inyuka yangizwa lanto lena labor solution you can also do it and bayenza abantu lana approach ama company ubatshela ko merchandise ukhanda story usho ukuthi angino merchandise umuntu nga merchandise ngicela ungikhande ngizokunika ama merchandise that discipline they've got experience acquired by the company uzimotivate upresente lo muntu wena engekho umxhaka ehlele ekhaya wena usukhanda inkwezela zakho uthi kusehamba njani sure uyeke ukubamba bengikhuluma nawe wena ungathi bengikhuluma nawe uthi bobamba ucingo kahle uthi mduri unjani ubamba nje ucingo utshengisa ukuthi usile ekhanda kanti ngasikhathi umkhanda ime lapho unemsebenzi o6 oyenza hayi ukuthi una 6 pack u6 pack akona abantu abalayithile akona umzimba wakho awurente ngawo urenta ngezinto wena indlela ophanda ngayo izinto bese kuyibizona ke izinto orenta ngazo hayi ukuthi uzoba iscore and uzorenta ngalezi zinto ngikhanda nje ukuthi kulo 6 pack singakhanda thina online abawu6 ongasebenza ngafo futhi bakuphilise ungajahwa amaphoyisa ukuthi uyakhanya yonke into ezikathi iqondile la uphatha amaphatha emoto uphetheni ugijima ngo take a lot nivumela take a lot wena uorder nje take a lot stimela esiza nje kuwena take a lot akazi ukuthi order omunye umuntu uorder stage kuthemu stimela kuza kuwena kodwa ngifuna uthemu ngoba amashangana ngifuna utake a lot oba South Africa take a lot ume ngeqiniso yonke into balandela lapho balandela ama companies ayivuma lonto ayivuma lonto uhamba kuma hospitality industry ubadwadla ukuthi bona if une gas ucela ukuletha igas labazokhanda ngogrey ulethe igas uhlehla no200 bawubona bona benza kanjani kulo muntu ulethe igas uhlehla ngo200 bawubona bona benza kanjani kulo muntu uyazi nje ubumi kanjena nje ngeweekend uhambisa abagresa u6 abantu abahlohlukene balobe ekhanda ngale nyoko enivumelene ngayo
Ukuhasilisha ukuthi hayi u6 pack, hayi ukukhulisa intshebe. Those things that you don't need esikhathini sanamhlanje. Awuzidingi. Thithi 2025 uvala kodwa ngeqiniso. Ngoba manje izokusiza into umasha kanje nomasha ngentshebe uyongena 2026. Hayi masha ngama assets. Yini osuyikhulisile? Khulisa ama assets. Khulisa njengoba unemqasha nabantu abawu2 zama ukhande eminye imqasho enomuntu oyedwa babe u3 okungcono. Kodwa kulanyaka phinde bagcina sebe u4. Zama kodwa kube khona izinto ozimisayo. Uye kuHennis kancane uthi udada so that uzokwazi ukufaka ikamera imqasho yakhe ekhulisa ukuthi ukhulisa intshebe. This is Babu Dotero wesizibojalo ufana umthethekile. Yeah, bakithi ake ngikhulume lento. Having no faith kuwena it demises you. I repeat. Having no faith kuwena it kills you. Asiqale phansi. Have faith kuwena ungathembeli komunye umuntu. Ngoba lento ukuthi wena uhlele eTexini uthembe indoda uthi izokusa emsebenzini obukhokhile kanti uyingane nilisasiwe crash. Uyingane uzucimeza ebhasini. Ulo driver mina. Hayibo, indoda ayicimeze mina. Ngoba isikhathi ucimezile inyoni izibhekile zona. Ngesikhathi ucimezile inyoni izibhekile zona uzazi isibhekene inyoni. Ngoba uzocimeza kubheka abaxhaka. Uthi yaka sisacimezile thina abantu abaxhaka babhekile namhlanje uyakhala. Ukhaliswa yini? Wena njalo. Wacimeza inyoni izibhekile. Zabamba zathi ucimezile lona. Awucimezi umuhla kaniphile. Engisho ukuthi have faith kuwena. Kunezinto ngempela wena ozenzayo ongaziboni lento ziyakucimezisa. Awukwazi ukuthi ngaloku uvuka uthembe ukuthi icompany isithenga amakhumbo ukuthi isithenga icompany sine plant lapha. No, icebo lenye indoda leyo. Don't trust and have faith kwenye indoda efaka ibhloko njengana nawe. Nawe dala something. Nawe qala manje ucela ama absenteeism kwama weekend ngoba kunomshiyashiko ophusha ngama weekend. Yabo, uphusha amatende, uphusha ama toilet, uphusha ama cold room. Yabo, kunento ephusha ngeweekend. Awuyijabuleli manje overtime ucela ngolohlala emsebenzini. Ubayeke ozakweni baphusha ama overtime. No, wena unecebo lakho uhlakaniphile. Unecebo lakho uhlakaniphile. Yabo. Manje lento yakho uthi wena uzomonetize uthi ufuna ukusebenza ngecebo lenye indoda. Le ndoda yanikezwa iqiniso. Leli wena ongenalo ugqoka ukhalibhoti wena le ndoda yanikezwa iqiniso. Iyona ke leli sebenza. Ayithembe umuntu izithembe. Have faith to yourself. Ngoba having no faith kuwena it will kill you. It will kill you. This is Babu Dotero wesizibojabulile. Ngoba why am I saying that? Uyasebenza grand ukaloliwe uphusha ama container uyadriver wezani kodwa le overtime abakunika yona it's just a model of bribery abakubribe ngayo. It's just a model of bribery abakubribe ngayo. Nqanyiswa lonto ushepa bathi hayi kulula ama weekend ngicela ungasebenzi mina. Basebenze laba. Nge weekend uthola ushawa 15. Nge weekend nje phela umqebele isonto uyawushawa 15, uyawushawa 900, uyawushawa 2 blocks. Kuyadepend ukuthi ubo DJ yakuphi. Lento ukuthi uzohleza uma ngeqiniso ukuthi ayikho into ejaha emsebenzini. Ayikho into ejaha emsebenzini encane. Bakithi nginikhandele lana umsebenzi omuhle we-El Shaddai Holy Ash. El Shaddai Holy Ash. Ngifuna ungitholele ibowl. Hamba ngithengele irice elu1 kg le-brown. Ungitholele ushukela omhlophe. Ungitholele imali emhlophe mhlambe 20 rand or 30 rand. Ufake kwibowl yenze. Uthathe i-El Shaddai Holy Ash le engizokunika yona. Uyimixe naleli rice yonke noshukela. Mina ngizotshela wena ukuthi wena yini obuyifuna lekuhlulile. Umuso lapho uzobe usutshelwa ukuthi yini oyenzayo lapha yana. Ukhuluma ngemali kuphela. Ukhuluma ngemali kuphela. Kuliyanto le. Umuso uthola indwa ngemhlophe lento uyigoqe indwa emhlophe ingashawa umoya. Uzothi uma userious ngempela ku serious ngempela kunento ekujamise kanje. Uzothola inkukhu emhlophe. Uzothola inkukhu emhlophe. Muso uphatha ikhandlela elimhlophe. Uphatha ikhandlela eliyelo. Uwabamba wahlanganise ngapha inkukhu uyibambe kanje. Umuso usuyakhuluma. Umuso usuyakhuluma. Angifuni ukuthi uzothini. Ngokutshela ngalelo langa ukuthi uthini umuso ukhuluma nami. Kunento oqala uyicela bese kuyenzeka ke. Umuntu lona ozosebenza lo msebenzi loyana uyageza ngaleyanto ucaphuna nje kancane uyofaka lamanzi. Umuso usuyageza. Uqala ugeza ngensipho before ugeza ngalento le. Lento lena uyayicaphuna encane uyifaka esikhwameni sakho. Lento lena emsebenzini ifuna ibe khona. Ngeke ngitshele zonke izinto kunento leyanto efika ikwenzele yona. Cishe ngakhuluma.
cishe ngakhuluma kakhulu cishe kakhulu angiyeke thatha lento 1350 rand 1350 rand wena usegoli uzosifonela usho usegoli ucela ubuza ukuthi uthola kubani sinawo umama Mbusi eMncwabe eGoli uzokwazi ukuthi akunike number uzosithola kuyona izona level angezansi this is Babu Hotel Babu sizibawujabulele thuru nibahle nonke goodbye